Amen. Ingomunye bazalwane. Ngaba ngikho. Into eyayimi yayingekho. Into eyayibizwa ngami yayu-0. Futhi ngabe kade ngoba engangihamba nabo abanye abasekho. Ngikhumbula ngelinye ilanga enye insizwe engangisebenza nayo. Khona lesi sikhathi esibi la khona ubaba wayehlaselwa left right center. Baza bayobhala nasemaputaland bayokhuluma izinto ezingekho. Ngathi mangifika ngathola ukuthi lo tissue luphethe ngesandla iphepha. So uzwile ukuthi ngikhonzaphi. So uzwile ukuthi usindisiwe wena umfundisi wakho bani. Wahleka. Ngathi uyangihleka. Ngevangeli lami ngilithole nami lingilande ezintweni ezimbi. Akahlalanga isikhathi esingakanani. Ngoba ukwazi ukuthinta into kaNkulunkulu bese ungatholi umvuzo. Ayibonge inkosi. Ngaba ngikho. Ubaba uMtshali okhulumayo endaweni yaseBiva. Ngangihlupheka bazalwane. Ngigula. Kodwa ngilokhu ngiyaphila. Mhlawumbe ngizoba nesikhashana esincane ngizobuthi nje. Ngisidakwa. Mhlawumbe ungibona ngoba nase ngimuhle. Sengimhlophe. Jesus. Hallelujah. Bazalwane. Ngikhumbula ngelinye ilanga babishop ngahamba ngiphethe 5,000 rand. Ngahamba kunomngane wami uyi-lecturer ongoye. Wenza iscience mhlawumbe bazomaza abafunda ongoye ngokwamqwayisibo. That character was a character. Sahamba sathatha usisi. Saya uma ubheke ehluhluwe khona indawo kuthiwa it's like ngayilibala nje negama elincane nje. Mawusukuma ubheke ehluhluwe kodwa. Mawusofika kaMduku uhamba ngapha ngembaswana. Hamba ngomnqobokazi. Ngiyikhohlwa le ndawo. Sahamba sawudla 5,000 rand musu. Eyami leyo mali. Ngalo mzuzu ekhaya ngithenga ngiship dry pack. Ngiyakhumbula ukuthi mangibuya I had 328 rand kwakunamasenti. Ngithi ngiyabamba. Kungasenzeki imali ihambile 5,000 rand. Ngiyakhumbula ngelinye ilanga eThekwini bengifunde eUnisa ngifunda kanzima. Namhla ngiyafunda kusasa ngiyekile. Namhla ngiyafunda ngahamba nemali. Ngafika eThekwini sayiphuza khona indawo kuthiwa kuse abahlala eThekwini kuthiwa kuse 3 Monkeys. Cubana. Mawazi iTheku kuthiwa uCubana lapha lingangeni khona iteki ngene isicathulo. Kwangifihlo kumngane wami kwanginika izicathulo ezinkulu. Ngoba mina ngangigqoka ngangifaka ophaka. Yaphela imali. Uma uthi ngaswapha ngathenga igwarani. Lokho kuphuzwayo kuthiwa igwarani. Devil. Satan. Ngakhokha 380 kukubili. Baba kungaka ukuthi la kungangekukhenle appetizer mawukuthela endlazini yakho. Yaphela imali ngabuya. Ngathi kumama ekhaya
bangibamba inkunzi esitimeleni mama ngifakeleni imali yokubuya and I had no money ukuthi ngizosuka eThekwini ngiye ekhaya because bengisuka la ngifike ngilala eStenga ngivuka eStenga ngibamba isitimela eseThekwini ngifike ngi-attende ngisuke futhi kanjalo ngilale ngibese ngibuye eJozini yayingasekho ke leyo mali ukuthi ngibuye uyayisiphelele eThekwini. By that time wayesahlala eThekwini lo mngani wami. Ayikho into eyayingenzeki ngisakhuluma nje ngezinto ngangizizwa ngisho ngihamba ukuthi uyabona ngisho isithunza nginaso la yabona uthwethwezi into okuthiwa nalabo pholo nabadayisa ngamandiya ubuka ngale mawuhamba bakhombana ngawo nje. Amen. Ngikhuluma ubufakazi mina uma kubuka wena uthi ihlazo okwapush mina ngikhuluma amandla alevangeli eleza ngendoda eyasuka yodwa yafika la baba umsibu seshilo lathi malifika levangeli angisalanga nami ngaba ngomunye wabo. Lokhu ngizwa nje kunobaba because unkosikazi wala unkosikazi wami kubo kusemagwama khona la eNdumo kunobaba oseNdumo okuthuzo uyabona into uma ishiwe ingakafiki kuwe kwathi ngelinye ilanga kwavele kwagula umfana kamfowethu kuthiwa uThabisa isidudla baba umbiza ngobishop wagula sengizwile ukuthi kunobaba ngalelo langa wayemenyiwe ubaba uBishop ezofika endaweni yaseNtenga elandwe umuntu namhlanje uyisangoma kanti uNkulunkulu uzodoba ufish njengoba ubaba umsibe seshilo ukuthi kunenethi eyayindinda wayengeke afike because lo baba wayesezwile ukuthi kunobaba wamandla uNkulunkulu amgcobile engazi ukuthi umgcobe ngamuphi ulayini wayetshela ukuthi umgcobe ngalo layini wabo kanti umgcobe ngamandla kaNkulunkulu. Ayibonge inkosi. Amen. Ngale ngibuhlaba kodwa ngalelo langa abuvuma singamawele sibabili wayemhlabile impela. I remember sihamba siyakhona sesithi siyobuka nje sathola ukuthi ngale ya ubaba sowukhona ingane yagula ekhaya sifuna ukuletha ingane sifuna ukuyobuka nje kanti kuzogaxela thina gaxela ubaba uMtshali. Ayibonge inkosi. Sambe siyakhala la endleleni ngihamba naye ithi mina wendoda yazi uNkulunkulu mayengake sisize uNkulunkulu awuyise lento esihlupheka kangaka ngoba siyahlupheka. Mangifika lapha ya baba washumayela mashumayela wathi abafuna ukumwela uJesu kanti intshumayelo seyingithintile bazalwane ngasukumela into ezimbili ukuyokhulekelwa nokwamukela uJesu. Ngafe ngakhulekelwa ngizibonanga ngavuka phansi nje ukuthi kanjani angazana ngifaka incweba engangigoqe ngopink iskipa yayihlala laba bishop yayijengana thawula liphethe ugogo awulithi gogo haleluya yayijengana lithawula yayihlala nje la ngangenza sure futhi mangihamba ngisho ngabeka iskipa la ngoba ngenzela uyibone lento ukuthi ungangibhamazeleli kanti impumputhe kanti ngempumputhi cabanga ukuthi ungagadwa ingcweba zabathakathi kunoJehova wadala abantu gadwe yintambo. Yabona uma ivangeli iBhayibheli lithi sizwe sami siyafa ngokuswela ulwazi sengiyaqeda mntana wangikhulekela ubaba. It was February siya ku March 2014 uFebruary kuzoya kuba ku March ngo 2014
ngoMarch kuno mfowethu esebenza naye uyabonasa ma usebenza kuye kube nosuku lokuzalwa lakho uhulumeni avela athi njengemali uzohamba lo mngane wethu lo engithi uyi-lecture uyo engage unkosikazi eThekwini sohamba sonke sikhokhile la 1.5 sithenga utshwala sithile imoto sikhokhile nendaba ye-accommodation yonke into sihlezile siyobuka umcimbi woku-engage kwankosikazi kamfowethu kwentombi yakhe siphuze sesiyofika eThekwini sengikhulekelwe mina masifike uma sihamba nje endleleni siyaphuza but abusangeni ngendlela ekujwayele ukungena ngayo uma sifika le yamba manje ngabo 6 ngashawa ingwiqi eyayingakazi ngishayela okungazala ngakhushukela umlilo owisilungulela owangenza lokungazala angaze ngibuze ubuhlungu obunjengalobo yakade uNkulunkulu uyangilanda sathi mase sibuya khona lamagarage ame kanje umgwaqena ngithi nali garage mawuye eThekwini noma sobuye noma uyakhona sangena khona ngathi ayi bafowethu mina ngicela ukuma abanabo nje bacela ngathi ngicela ukuma bafowethu utshwaleni hayi kabi khona into engasahambi nami la uthi awunamanga wena umuntu mayizovala sifuna athenga ibhodlela libeke la ngathi ayi mina nginayo imali yebhodlela namhlanje ngithi nabo sibuyela nabe emuva busihlulile shiya 2014 kusukela lapho abukaze kuphinde kungene kwami umlomo uJesu wangisiza ngangingasebenzi umsebenzi engangiusebenza. Can you imagine ukuthi uhulumeni akuhole 2019 rand kodwa uholelwa uhulumeni? Athi mangifika nje into eyenzeke yokuqala uNkulunkulu wangikhandela ababishopi thiwa ipost ngenxa yami bafumana umusa. Kwakhona abantu abaqasheka bathiwa ngama teacher assistant. Yabona le yama teacher assistant eseyikoleni manje yaqala ngoba Mtshali. Ayibonge Nkosi. Amen. Yangadlula yabona umusa kaNkulunkulu mawusukumbethe. Uma into usuthi uyithathile uNkulunkulu avela abuke nje ukuthi lo vele into yami uhamba nayo angivele ngimnike. Ayibonge Nkosi. Amen. Kusukela lapho bazalwane ngathola umusa uhulumeni wangiholela le mali angiholela yona eyahamba yaze yaba u4000 rand. Amen. Wangifundisa uhulumeni wanginikeza ibhasari ngafunda ngathi ngiyi-teacher assistant ngafunda. Amen. Egroup kuyafeyilwa ke kulesi sikole manje ubhamazela ungazi ukuthi uyokwenzani phuma ekhaya ufike eThekwini udlale uyafeyilwa lapha ngoba akekho uthisha omala kuwe uthisha uwe wena unika incwadi nje ufunda. Ayibonge Inkosi. Kubantu aba graduate okokuqala kuleyo group I was number 1. Ngaphuma no distinction kwi degree yami. Ayibonge Inkosi. Bakhona namanje kwi academic record nje bengathintwa mina uma befuna information bebeza kimi. Uma bekhuluma ngoYunisa bebeza la bezobuza information kaYunisa they should come here. uNkulunkulu wangiphile wisdom. Asebenza ngalobola kulo 4000 rand owakungenzeki ngalobola thema ngisindiswa 2014 ngaplan ukuthi angikwazi ukuyevangelini unkosikazi engekho ngalobola ngihola 4000 rand ngayishaza phelele. 2014 ngiyalobola 2015
ngaqeda ngo-2014 2015 ngaplena umshado. Ngalenhlanhla ngahlangana nobaba uDlamini nomama uDlamini ngabacela abazalwane ozani la sengiyasikhola ngisindisiwe ngifuna ukwenza umshado 20 ngemali engekho. Khuluma ngobufakazi mina abazalwane. Ngiyazi ukuthi kudla isikhathi ukuthi ngikhuluma ngamandla ibandla leChrist athi uNkulunkulu awabekile encebeni bazalwane. Akudlalwa lapha ya. uNkulunkulu ubekile into yakhe. Ayibonge inkosi. Amen. Alobola. Yimi ngisebenza unkosikazi wami akasebenzi ngihlale ekhaya. Can you imagine ukuthi kulo 4,000 rand ngakumama ngathi we mama ngicela ningenzele iquotation ukuthi uma ngifuna ukushada umshado omhlophe ngenze njani. But izinto ezingamisa umshado 1 no 2 no 3 no 4 ngathi okay ushentshweni mama. Ngizoqala ngoJanuary ngiyokuthenga ama ring. Ngwale buy ama ring azaphele bese ngiphinde futhi ngukhokhela mawu wami kancane kuyothi kufika usuku lomshado ngizobe sengizowela. Sawuqala umshado. Sathi umshado ngoJune kwakhona izinto eziphazamisa ngoba uSathane suke betha. Wahamba umama wayithwala wahamba waye idindele eMaritzburg ohlala khona cishe for 3 months ehlezi khona ebeletha umntwana. Umntwana wayezelwe immature isikhathi singakafiki. Uma ebuya nje wabuya kwakuzoba July in August. Umntwana wahlala usuku olulodwa sihamba ngakusasa somenzele certificate. Uma sibuke umenzele certificate wangalala. Wakhala kwasebusuku ngoba wayenalento anikwa yona yokuphefumula wadlula emhlabeni. Sambonga uNkulunkulu ngalokho ngoba kwakunento uNkulunkulu ayiletha. Ayibonge inkosi. Saplena umshado engakaze ngiwubone nasebiva namanje basakhuluma ngawo. Ukhona ngahamba ngaya kwenye inceke bazalwane ngathi ngicela uyongimisa emshadweni wami isindisiwe le nceke uyomfundisa. Eyisomfundisa eyisencane. Wathi ngeke mina baba Mtshali ngiyokumisa emshadweni wakho. Uyazi ukuthi why? It's because wayibuka lesiyasidakwa. Esesiqamba manga sithi sisindisiwe manje. Kanti uNkulunkulu uzomdonsa emshadweni. Wathi esehamba eqoka isudu ebovu wathi baba Mtshali ngimbonile uNkulunkulu wakho namhlanje. Hallelujah. Amen. Makudlula lapho bazalwane uNkulunkulu wasenzela umusa. Ngikhuluma ngamandla ala ekhaya. Izimpi bazalwane zavuka ngoba ngiyakhumbula nje ukuthi sisindiswa ngo2014 kwaba khona ingane yakubo kamakoti elama yena yomfana. Sayithatha nje faila ngenzeki sayisegoogle sizwe sathi ayofunda khona ngoba yayisicabanga nokuyikhuma. Sayilanda yaya khona mayifike egoogle sizwe yafunda thema sengizolobola sengizosi inkomo kubo yangena engozini yetruck yapicika yahamba emhlabeni. Bathi uyambona nomfundisi wakhe. Uyalibona leli bandla lakhe. Ukhona omunye wathi ethenga imoto ukuthi ngiyomhalalisela kade efundiswa yimi ngimlekelela enza uAce angiya noma Northwest yini kunalesi sikole besinsu uAce dadewethu ngiyasazi wafunda ngalala engihlupha thema isethole uAce uyidegree bamnika wahamba uthenga imoto ngithi ngiyomhalalisela wathi imoto yami ayithindwa eNdumo. Khuluma ngamandla mina la sisuka khona. Ayibonge inkosi. Axolisa nje bazalwane. Wasuka lapho uNkulunkulu wathi ngizobenzela umusa. Alibonge igama lika Jesu. Wasuka ixhakaxhaka ngisho ekhaya ubona nje ukuthi hayi no manje ivangeli manje selithatha indawo. Wathi babishop baba Mtshali uNkulunkulu uzokwakhela indle enkulu la wakhomba baba. Wathi akwenzeki la ngifike ngahlala khona ngashiva ngeli bangimukela lelo khaya lisale linjalo. Wathi ukugcoba uNkulunkulu anginika lona uma kwenzekile uNkulunkulu okwenzela umusa nganyathela emzini wakho lelo khaya liyashintsha emveni base ngihambile. Leyo nto iyenzeka. Ayibonge inkosi. Wathi baba izoba la. Ngathi mina
ngase ngiyathutha ngaya ngapha engakhe khona umbuzo engayibuza wona ubaba wathi baba Mtshali uzoba nenhle enkulu la kodwa manje wasengisukile la sekuzokwenzeka kanjani yabona kanti izwi likaNkulunkulu laseliphumile linganandaba ukuthi ukuphi wakheni kodwa manje laseliphumile seliphumile ayibonge inkosi lapha ekhaba zankundla engingayazi nami ukuthi ngakanani mhlawumbe isuka la yalapha isihlahleni somgani inamakamera uma uyibala yonke awu 14 room. Amen. Ayifulelwanga noma kanjani yathengwa iplangwe elingakweleti anginasikweletu njengoba imile nje akunasikweletu ayibonge inkosi ngahamba ngathenga ama-tiles angiyazi into uNkulunkulu ayenzayo bazalwane amen ngathi mhla uNkulunkulu engiqasha ngathi uNkulunkulu ngemali yami ngizokhonza mhla uNkulunkulu enze njani bazalwane engiqasha ngathi uNkulunkulu ngemali yami ngizokwenza njani ngizokhonza ngimkhonzile uNkulunkulu ngemali yami ngithenga senayo imali indlu ithi mina imali yonke ngiyayithatha abathakathi bela wathi uNkulunkulu emgodleni wokuthembeka kwakho vuna amen ngenzeka ningizwa emgodleni wokuthembeka kwakho ngemali yakho vuna yakheka indlu ngingasazi ukuthi imali ngiyithathaphi iphelile indlu ifulelwe ngama-tiles 14 room ngama-tiles ayibonge inkosi ngahamba ngakwakhela umama indlu ngathenga imoto ngayibiza igama layo ngathi uMusa ngalamandla angifuni kushiya lutho mina amen haleluya haleluya kuyimanje kuyakhiwa bazalwane phekwendlu kuyakhiwa uNkulunkulu uyambusisa lapha yasesizothi masifika sizoba nenkonzo enkulu isitolo sisekhaya amen isitolo sika mama Mtshali sikuphi isisekhaya sibhizi nje kuyakhiwa le Musa kaNkulunkulu ile ivangeli lamandla ayibonge inkosi haleluya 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 kuningi bazalwane uNkulunkulu asidlulise kukho siyambonga uNkulunkulu simbonga ngokuphathekayo simbonga ngokungaphatheki simbonga nje ngakho konke uNkulunkulu asenzele khona amandla kaNkulunkulu haleluya haleluya